Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Kumangale abaningi kushintsha ukudla epletini eqaleni lokubulawa kwayo ngonozinto Orlando Pirates usenzo Meyiwa. Nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphina kuphi lanibona khona le video. Mangoqala usijonele likhasi wamwelekele igama lami ngosibonga konke wakandwando Mothanda ungangibiza intatheli ka YouTube. Sekumangale abaningi kuvela indaba zokuthi ngeke imshushisi NPA uKelly Khumalo. iNPA ichitha idokodo lecala lesibili elifaka uKelly Khumalo. Abatshele enkantolo bathi lelo dokodo labhalwa isisebenzi seNPA esasi imfunda makwela hayi umphathi. Ngamafuphi NPA ithi ngeke ibashushise uKelly Khumalo nabanye abasola ababandakanyeka kuleli cala lokubulawa kuka Senzo Meyiwa. Abantu basale beshaqakile ngazo lezi ndaba. Ulindani lisikhakhana uthe awukwaze kwabhlungu ke lokhu okwenzakalayo engathi khona inkohlakalo phakathi. Angithuki njengoba vele kuhlezi kunje la eNingizimu Afrika. Usikhu Ndlanzi uthe abukho ubulungiswa eNingizimu Afrika. Usikhu Ndlanzi uthe njengoba ubulungiswa bungenzeki isahluleka na ukuzibambela thina uKelly singabahlala. uKhayelihle welcome Banoyi Sithole uthe imali ayilithezi olumanzi. Ubaba kalomfana wazi washona ezama ukuthola ubulungiswa namanje akukho okwenzakalayo. Lezi ke ezibhlungu futhi yacasula lento. Uzakhele speaker uthe umhlola ke lo esuzwayo. Upheli ngubani uthe kungani bengavele beyiyeke yonke lento aphumula uMeyiwa ngoba akucaca ukuthi yini ngempela yenzakalayo negama lakhe alikuthola ukuphumula uma belokhu benza lo mdlalo abawudlalayo. Bafethu mina ngizofisa ukwazi ukuphawula kwakho ngalolu daba khona lapha kwi comment section.